Sabelo boy, uthenzi. One puff, just one puff, and the world soften. Come on, man, phila. Hayi. Inkululeko amaketanga. Oboshela kuzona idakamizwa lezi. Yazi umama ngamthembisa ukuthi ngizokwenza impilo bengcono ekhaya. Ubheke manje ngilapha. Ngidla idakamizwa nje nandana. Boy, start us nendaba ukuthi ubani strong. Just ride it, you'll feel free. Feel free. Lana ngilahlekelwe mina. Futhi ngiphinde ngiyithola. Yazi mama weqinisile. Mina ngifunakala. Futhi mangihamba angilutho. Just nothing nje. Uyabona Sabelo? Ngoba usubhemile nje. Suyingxenye yethu. Cha ukuthi mina singingxenye yethu. Ayikho phela into ezamahala. Hey, Prathe. Usabela lo. Usomunye wethu. Oh. Lalela mfana.